Ngenzeni na mina kuwe sithandwa sami, ngifuna ukuhlala nginawe ngazi wena ukuphi na. Ngenzeni na mina kuwe sithandwa sami, ngifuna ukuhlala nginawe ngazi wena ukuphi na. Ngenzeni na mina kuwe sithandwa sami, ngifuna ukuhlala nginawe ngazi wena ukuphi na. Ngiyakhumbula amabhebes, ngiyakhumbula sithandwa sami, ngazi wena ukuphi na la ukhona. Ngiyakhumbula amabhebes, ngiyakhumbula sithandwa sami, ngazi wena ukuphi na la ukhona. Suka madoda. Kulungile-ke eNingizimu Afrika. Lo nibingelayo emsini ezimnandi umfana waSolundi bathi uGxabale Mpathathu Manyathela. Sihleli nensizwa edonsa umculo wombhaqanga namhlanje. Niyezwa singena ngegiye eliphezulu. Giye lingajwayelekile-ke namhlanje siza nento entsha. Siyidlala live iginci. Qhawula kithi siyakubingelela la kwi-MME broadcast. Yebo ninjani msakazi wami? Siyaphila qhawula kithi. Hey, wasusingenisa, wavela wasifaka emzweni washanga slow jam. And yazi lento ye-slow jam ngiye ngibuke kulamanye amajenda kakhulukazi la asondelene nani maskandi abasayicula lezi ngoma ekugcineni kodwa la kumbhaqanga ngiyabona nisenazo. Ya ngoba iyona edonsa abantu leslo inakho lokuthi badonsa abaningi impela bangena emzweni. Kunjalo nje impela yabadonsa ilalele ingene endlebeni zakhe. Cha kulungile qhawula kithi sisuke sihlalo dabeni mfowethu udabukaphi ubani lengikhuluma naye namhlanje? Phiko kwaNgwane usuka la Eastern Cape eFlagstaff la ngiphuma khona. Uphiko kwaNgwane? Ya Phiko Ngwane. Phiko? Ya Phiko. Marika balesizulu lo noma lesingisi? Hayi abanye balibhala isiZulu abanye balibhala isilungu kuya ngokuthi umuntu ubhala kanjani. Kodwa kuyilona lona lani isingisi? Hayi cha ngingasho hayi kangazi mina ngibhala noma ngeyiphi indlela. Njengoba ngisho nje kusho ukuthi kuyena umuntu ukuthi ubona kanjani. Abanye babhala isilungu babhala isiZulu abanye uyayibona ngaleyo ndlela athanda ngayo. Cha qhawula kithi ngifuna ukucheka mfowethu ukuthi leli gama igama lisepasini noma yilona gama liseqenjini olisebenzisayo. Lisepasini. Noma lingelodwa akawuthuka. Awuthuka leli linye siyaligoza. Hayi singathi veza nala ngoba ngaliqanda lona umama. Uyubona abantu abangale zayikhathi indlela ababeqamba ngayo manje kubeke kube nakho lokho. Ngingaliveza na. Uphiko kwaNgwane leli linye wewe. Uyayizwa leyo ndaba wewe. Uyayibona kanjani? Wewe ngiyalithanda ke leli lika wewe. Ngiyalithanda leli la wewe. Wewe ngane. Cha kulungile qhawela kithi wewe mfowethu. Kodwa yazi uma ukhuluma ngowewe bekuthiwa ngithi mina yazi ngisawubona ubabu wewe ngifuna ukungena la endabeni yokuthi umculo lo uculayo igama leqembu niyibiza ngani? Abagijimi. Yeah. Yabona leli gama leli ngisengibona sengiyaliqhathanisa nendlela odlala ngayo ukuthi shuthi kahle lento isegazini abagijimi nokugijima kwi-organ. Kusho ukuthi ngathi ngendlela engangibona sigijima ngayo nabafana abancane sasenza nabo ngalezi zikhathi. Ngathi asitheni leli siyabagijima indlela esigijima ngayo. Ngendlela engijima ngayo. La lisuka khona lisuka eqenjini. Yebo ngendlela esasenza ngayo. Lalingakaqanjwa igama leqembu. Ngathi mina la niyabona indlela esigijima ngayo nabantu basithakasela ngayo asithi sabagijima. So mina iqala lento bhuti omdala niqala ngingakabi nagama usasebenzisa igama lakho exactly. Yebo sasingabi nagama ngoba sasaqaza safunda yonke into uyayibona. Ngiyezwa qhawela kithi so ke le makhaya lento yombhaqanga uyisuse emakhaya noma uyithole ususe emadolobheni uqale kanjani ungena emculweni wombhaqanga imculo iveli ikhona kukhona okwaito kukhona igospel ngicanti ngalezi khathi zenu ziningi imkhakha yayikhona uzukhethe ukucula lo mbhaqanga kwenzakala kanjani?
Hey, ngangivele lo mculo ngokuthanda umbhaqanga kanje ngoba ngokubona umculo ngangilonguzwa kwi-radio. Thola ukuthi noma ngihamba ngiyobheka inkomo laphana. Emakhaya. Hamba ngicula nje. Hey, uyabona ngicula ngithi hey le ngane izocula asithi ke le ngasekhaya. Kuthiwe lo mntwana hey uzocula hey uyabona iciko. So le ngakithi ke ilalini phela uyabona. Kuthiwa hey iciko kodwa nami ngangingazi ukuthi bezwani. Yeah. Ngangingazi noma ngiyabhimba noma ngicula kodwa ngangicula ingoma zabantu phela into engangayazi kodwa into engangiyithanda. Umbhaqanga. Wawuyizwa wena lento wawuyizwa wena wawuyizwa ngaphakathi. Ngangiyizwa ngaphakathi kodwa ngingazi noma ngiyabhimba na. Yes. Kodwa bathi uzoba iciko sho le emakhaya. So wayiyekelana ngithi ngale nalomculo okuthiwa yini umculo noma umdanso lokuthiwa imfene. Oh lokho kuthiwa imfene mina ngikuthole sengila ingekho lento le. Ibingekho emakhaya? Ya iqhamuke kamuva lento. Hayibo. Umbhaqanga omdala iqhamuke kamuva lento imfene. Ibingekho. Ifana nomaskandi. Ya idayibe umaskandi bungekho ngalesi sikhathini. Ya noma bekhona ophuze obani ophuze ushukela ngathi babekhona lapho kodwa into esasingagxile umqondo wami ngangubeke kude kwangathi noma ngihamba nabangani bami kade sivakasha mangizwa khali red sengiyojikana bathi sambeni ngithi ngiyadansa ngabe njalo nje nivele kulomculo ombhaqanga kuvele sukhona umaskandi ngoba phela umlando ngiyangithola ukuthi ngathi umbhaqanga omdala nophuza ushukela bawumukela ngokuthi vele ubusufa kwama-ogani igenge le yomdavu bathi kunonga wasusondela kakhulu babona ukuthi nansi into nathi engasisebenzela abasebeyimukela. Mina ngazwa uphuza ushukela kodwa ngibazi ukuthi iyaqala kanjani ke baqala kanjani bona yabona yilo mculo angazi kodwa kahle kahle upho waqala kuqala ngophuza ushukela nalo yazi kodwa ngazi ukuthi badala lobo bantu emculweni badala kodwa mina kusho ngangigxile la kulo mbhaqanga ngangigxile kulo mbhaqanga. Ningizimu Afrika okwakho ukuhamba uyosubscribe thina kwethu sikulethela into ezimnandi sikulethela umculo sikulethele into eyulozolo MME podcast Chaqhawula kithi ngifuna ukuchecka la ukuthi umculo lo wombhaqanga uyasho ukuthi umculo vele wawuthanda nisayilusela nawe ulalela ama cassette udansa wenza yonke leyo nto. So ke sengifuna ukuchecka ukuthi uqala ungena e-studio uqale nini? Ngiqale ngo-2012. Ngo-2012. Kodwa yize besirecorda into ezingatheni khona isitudio esaqala kusona siyofoma nje ngayizi ukuthi mangithi ngiyalala kanti kwenzeka kanjani ukuze kube mnandi maye recorda la ngithola ukuthi angathi ngizirecordele nje angathi recorde ngefoni ngathola ukuthi lokho engikurecorda ngecassette yikhona bathi abantu hey kumnandi ke lokho kwakumi ngoba nalo mbhemese recordisa weza nathi ukuzula athi ukudrive thothi nina niyacula la into ngathola ukuthi kuphuma into engahlangene siqale kulowo muntu la ePhantha ya siqale kuleyo ndoda la ngabe sengiya-ke eThekwini ke 20 bangisazi la ko-2015 ya yes usuyoqala ke manje ukurecorda mungena e-studio wenza ingoma mhlambe eyiphelele album noma wenza ingoma ezimbalwa nje i-album ephelele wenza iphelele isibindi ya kwakunjalo phela vele kunjalo ngaleza ikhathi lezi oyayingekho itshintsha manje lento le itshintsha manje bekuvele ngirecorda angishaya nje u12 nje ophelele so lezi ngoma zayibhalwa uwe uyayibhalela uyayilida ya ngiyayibhalela futhi ngiyayilida futhi uphinde udlale noma ungakadlali ngalesa sikhathi ke bengingakadlali uqale ngo-2016 ukuthi ngiyofaka engeke edlalwa yimina edlalwa wena ithi siphinde sabuya ngoba lenenye ilene idlalwa uloyo yayithi linamandla noma sekukhona enye i-album engiyijombayo nje ethi Sithembu kodwa kulele yokuqala i-album owayikhipha iy'nsimbi zakhona nje uze nje halamuzi umzuzu omncane iy'nsimbi zakhona zazingadlalwa yimina zazingadlalwa wena futhi-ke kwakuleke edlalwe yimina 2016 ngoba bengingakazi seyaphuma engqondweni sengizale sengifaka le engqondweni lekhona njengamanje hayi sengiyakuthola ukuthi umuntu oyedlala wawungakadlali wena ngalesi sikhathi so ufunde ukudlala nakho manje usuzokhipha neyakho le khona njengamanje khona ithi iphinde sabuya ka-2016 idlalwe yimina nakho kuyinto engangingayibekile engqondweni ngoba ngangingayibekile engqondweni ingakho ngingazazi nje ukuthi idlalwa kanjani kodwa indlela engidlale ngamo ungathi uyalalela ngisho la ifonini ungathi uyalalela uyabona ngoba ikhona lo ma-album wonke la so mengilalela efoni sengathi uyakhuphuka umawewe nazo-ke amawewe
sungithekethisa amawewe. Ulale igama lewewe. Khona ingoma iyayitrend ekuthiwa Ya. ithandiwe. Uyayikhumbula lezo ngoma? Ya ngiyazikhumbula ingakho nje ngiba nakho lokho Ukuthi ukuzibiza malini, ngaleli gama leli. leli Kodwa manje ngoba sulibizile seluzuka emhlaba wonke. Cha manje uyacanga manje. Uzolikrasha. Uyacanga ukuthi uma ngithi unane business le sound system. Yeah. So uma sengithi mina hayi ukhona umfowethu lapha wewe lapha. Ngathi leli gama leli ingakho ngiliveze wrong. Ngabe kuyanqina impela bavamisile abanye balenga ngasekhaya kuthiwa yawe we. Uyaqwanga ulikhiphela lika. Ngiba nakho uyabona kushiwa igazi uma ungibiza ngalelo gama. Angithi phela manje uma uyiciko bhudo omdala kunamagama avelayo. Ithothi njengoba livela ngithi lo umbhaqanga nawo uyangena einsizweni ukuthi kahle kahle ngiseinsizweni la. So mase kuqhamuka eligama njengamanje khona sebezo the time ukuchuma igama ingane isikhathi kuvela umnikazi. Yebo the time ukuvuma ukuthi manje sakukhona wewe hayi engani lo muntu ocula iqembu lelokhuzana labagijima to hawu wewe uzokho hayi kuqinisile umsakazi wami kunjalo. So khawula kithi uma sibuya la emsebenzini wakho ama-album akho owakhiphila semangake sewonke? Awu4. Ya u4 singayibali le engangiyenza kuleza ndawo ngathi eka5. Ngoba nawo ngathi moyizo hayi khona babeqoqoza impela kwakunzima. Ikhona yona ngiwabekile lapha ama-CD agcwele. Yebo agcwele. Ya agcwele usikhaftini. So uma ama-album akho uthi asemangake sewonke awu5. So eyokugcina esi5 leyo ogcina ukuyikhipha. Ya yes. Yezwa madoda. So kumsebenzi wakho wenze njani? Umanage kanjani? Ukhona einkundleni zokuxhumana noma nenza kanjani la ekutheni umsebenzi wakho udayiseke uhambe ngendlela ofisa ngayo? La einkundleni zokuxhumana sebengenzelile abanye khona wazama ukuthi angenzele nje kodwa asizuwenza ube professional kufanele senze nje ukuthi kuvele igama bese saqhina sofaka ku YouTube kuphela. Manje besafisa ukuthi ungene kuzo zonke indawo. Bengisafisa ukuthi ngezeleke into ezinjenganalezo. So umuntu ongamtholile noma indlela yakho obuthi angeke ngugodla ukuthi ungene lapho kwamanje noma ngiqondana nabantu abangafuni ukwenza ngendlela yakhe. Ngisafisa ukuthola umuntu mina ozoba neqiniso. Ngoba izinto eziningi ukuthi azihambi ngokweqiniso mase nilandelana ngalento ayenzayo ubona kuyachayisana lapha nalapha. Ngoba ufuna sisebenzise iqiniso entweni masiyenza. Sengiyathola manje ukuthi umsebenzi wakho uyafisa ukuthi ungene abantu bewuthole online kodwa indlela yokwenza engakahlangani kahle. Hayi ngiyezwa Ningizimu Afrika insizwa le yabagijimi edabuka phansi le-Eastern Cape kolemfene uyakwazi ukuthi ukushaya imfene noma hayi angikwazi ingakho nje baze bathi abantu ungacula ingane emfene manje imfene mina noma ngiyibuka angikho awukho kodwa ingakufanele emkhabeni yona yakwenziwa njani vele hayi khona ngingazama kancane manje ngifuna nginishayele kodwa ngicabanga ukuthi nami ngingazama angithi bathi nakya ngiyayithanda manje abantu abanomkhaba bayishaka mnandi bayishaka mnandi awuqola kithi cha ngiyathokoza uma into yangakini ungayinyezi ngayo ikhona kodwa manje wena ngalesi sikhathi ayinificanga inifice nani sensemadolobheni umsakazi wami angifuna uqamba mina noma angikho kuyona. Awukho kuyona. Hayi ngiyalinganisa nje indlela esuke benza ngayo ngabuka mina hayi ngila kumbhaqa. Noma ungitshela ngomunye umculo khona ngiye ngiwuthande kodwa hayi njenganalo. Ngiyavela kodwa ukuthi umzimba wakho uflex ujwayele ukujiva. Ngiyacaca. Hayi khona ukuzama nje umsakazi. Cha qhawela kithi uma sibheka umsebenzi wakho njengoba usubekile ukuthi uyafisa umsebenzi ungene online abantu osahlangane nabo abakusizayo abakenzi ngalendlela ofisa ngayo iyona i-album etholakala online osuthi ikhona lapha ku YouTube kahle kahle ngoba uthi YouTube kuphela kwamanje hayi besafakiwe iyona lesigcine ngayo istokfela hayi kodwa ke manje awungidonsele nje yodwa lapha ku stock kahle kahle istokfela igama le-album noma ingoma kodwa kuphela ibizo isihloko ibhalwe kanjalo nje ku-album ukuthi isihloko istokofela i-album yonke ya kodwa ke yona ingoma ikhona hayi sesidonse nje insimbi zesitokofela nje ke sendihalamusi
hayi awuNingizimu Afrika hayi suka abantu kwakho ukuthi uyosubscribe bafowethu thina wethu ukukulethela into ezimnandi bathi stokofela awusuka omama bahlukanisile ngoDisemba bahlukanisa istokofela sangathola kuhle kunjalo nje umkhubu khona la ekhaya baze ngalo ukuthi uyohlukanisa namhlanje umkhubu khona kulabo esinabo yonke lengoma leni iyazisho ayazisho ukuthi sidlala unyaka wonke sidlala istokufela sebeyithathile manje imali yethu mhlazana siyohlukanisa bayithathe kanjani baze kanjani siyohlukanisa umkhubu khona la umkhubu sekhaya shuthi abantu bona labo ya bona labo esinabo umlayezo ningibe Afrika ojule kakhulu and ukhuluma ngento eyenzakalayo into eyikhona uma ubhala ingoma uye ubhekeni muzobhala ingoma yini okuyibheka ukuthi noma ingoma ikufikela ngezimo ezenzeka manje noma uye uhlale phansi ujule mina ngihlala phansi ngizijula angiyiphuphi ingoma ngikamba maka ngiyahlala nje ngibuka isimo uhambisana nesimo esenzeka ngaleso sikhathi yebo ngenza kanjalo umsakazo wami ngenza kanjalo hey kodwa qhawela kithi ngiyayithanda lento yeorgan ngoba uye uyidlale ngalendlela ukuthi umuntu ezwe naye ukuthi yabona manje ngisemcimbini ngifuna ukuchecka ke la sesiyaka semaphethelweni ukuthi emcimbini eminingi ekhona njengamanje umbhaqanga asiwuboni awuveli yini edala lokho ngokubona kwakho nami ngiyibuza ngiyayiphendula kodwa okwawathi ukuhlehla impela indaba yombhaqanga okwathi okumanje esikhathini siphambili okwasezingene elithize yilokho esisakuzama manje ukuthi kufanele ubuye lesimeni nathi sibizeke emcimbini yabo uyotholakala emcimbini kodwa sekuqalile kancane sekuqalile kancane amaqembu amaningi nje ayaya kule mcimbi lo kwatsho lo ubani lo uyena nimbizeni phela emkhohliwe lokho uyena obeza amaqembu vele sasinaye lapha eworkshop ubani sengikhohliwe wenza imicimbi ukhawula ungqongqoshe ungqongqoshe ya phela wathi hayi mawungekho umbhaqanga awukho lo mcimbi uyena wakubeka lokho kwaqala kumanje nje ubonana emhlongo bahamba zonke indawo bonke nabanye abaculi abaningi bazihamba bazihamba lezo ndawo oswenka kanjalo ya ngiye ngibuke la elokhuzeni einkundleni zokuxhumana ini lo kuposter ngibabone sengibabone ngithi mina sebeyaya lo mncuzi kwenzeka nje kube wayethu ungqongqoshe sekuyenzeka kancane so uyakumukela lokho ukuthi emculweni angeke nabizwa nonke kanyana yebo khona ngesabizwa sonke kanye noma sifisa khona besifisa ukuthi sibize kanye kanye kodwa manje ngeke wenze ngokuthanda kwakho awenzeki njengoba watsho ungqongqoshe noma amaqembu awuthuka umbhaqanga angena kwaMaskandi kuleyo ndawo usuke kuyodlalwa kuyona yize sifisa sonke kodwa ke phela ke ayikho into esingayisho so lana elokhuzeni kumbhaqanga uma kuthiwa ke zihlangene inkakha zombhaqanga ikhona kodwa insizwa othi cha yabona mengidlala emva kwale yansizwa ngiba nenkingi noma uthi hayi mina ke ngumgijimi hayi umsakazo wami mina ngizolukhuluma eqiniso hayi zikhona hayi khona ke ngixoxe nje nami suke sixoxa ngithi hayi yabo mangangena laba leliqembu phambili ngifuna ukuthi ngililokhoze ngilipromote ngiwapromote la mina ngizipromote mina okwamanje kodwa akhona akhona uthi hayi besekugqobile ngoba sike singabazi ukuthi ngeke singene kulela qembu kodwa abantu bathi hawu ngoba inkulu nje lento enenza ngithi mina kulamaqembu engahlonipha bathi inkulu angazi kanjani kodwa suke ngiwahlonipha usuku wabona hayi ngisuke ngiwabona mina ngiwulo muntu ongenawo umona into enhle ngiyayincoma umuntu ayenzayo so ngihlangane nezinsizwa lezi ezinye zakwaMaskandi ukuthi uma ezongena estage athe ngene umuntu ambona ukuthi inkinga useyabona ukuthi seyatshelwa ngithi yatshelwa lapha no stage manager ukuthi uzolandela abani wena ulandele ubani abone ukuthi ngizolandela abani bese thi ke mhlawumbe ubuhleli ingoma ezithize musu uyabuyela kubafana uthi hayi yabona ke manje siyayishintsha ke manje stockfell ake sibuyele la lezi zinto ezifana nalezo ziyangena kumbhaqanga kuyenzeka yini hayi kodwa bengingakaqondani ke nento enjalo isikhathi esiningi bavamisa ukuthi thina uma kuyodlala basiqalise ngesikhathi ngibodwa mangabe silandelele la qembu mhlambe kobanzima kodwa yize labafana bami ba-strong usuke kuqhaqhazele mina bona besabilo noma ngibatshela ngamaqembu impela adlala ngempela bayabadade ngasa yabona kushiyana isibindi nje zabantu nokuthi ukuyinyeza mhlawumbe mina ngoba nami ngeke ngizongitshelwa yibona bathi abantu uyayinyeza nje kodwa asiyibona lento oyinyeza la yona kodwa hayi ukusala ngisuke ngiyawahlonipha noma bangatsho njalo lo maqembu angifuni ukufihla lokho
So la kumbhaqanga eqhawela kithi abagijimi ikhona lensizwa mhlawumbe eninakho ukungcwekana naye engomeni noma hayi awunasitha nje sokudlala ngoba phela kuyenzeka kungcweka ngokomdlalo kuyenzeka kungcweke ngokuserious. Hayi ke besingakayi yenza into ezinjenga nalezo anginazo mina isitha mhlambe bakhona abayizitha zami mina kodwa anginazo isitha somculi yebo nakho phela bathi kodwa yenzeka lento manje angazi noma suke nixoxisene fanele uxoxiswane ukuthi soqhukuluzana kanje ngoba kodwa abantu bayizibukeli lezi abalandeli bayabafikela ukuthi kusho ukuthi bayaxabana labantu ngicabanga mina abanye nabaye suke beyixoxile leyo nto abanye nabaye kodwa abanye mhlawumbe suke bexabana ngempela thina ke la kwaMbhaqanga besingakayenzi into ezinjenga nalezo la kwaMaskandi isikhathi esiningi lezo zinto. Hayi ngithola kahle qhawala kithi Ningizimu Afrika okwethu ukuthi subscriber thina sikulethela into enhle uyasubscribe lapha ubekihlo okubalekile ukuthi thina sikulethela into emnandi wena usondele kithi iqhawe esinalo namhlanje dabuka phansi lekwelemfene Eastern Cape madoda bathi abagijimi baxoba so eqhawela kithi sesiyala emaphethelweni ngifuna ukucheck ukuthi einkundleni zokuxhumana utholakala kanjani uma kuthiwa kufunakala abagijimi utholakala kanjani umuntu ofisa ukusondela eqenjini utholakala kanjani okwamanje njengoba ngithe okwamanje safaya ngilungisele yonke lento no wena siqu sakho not umsebenzi ngiyangithola umsebenzi ngitholakala enambini yebo yangayisho ya WhatsApp ya fonela 083 54 36874 yebo siphinde futhi 083 54 36874 ya 74 nako open inamba yakho ngiyayiphetha manje inamba yami kodwa ngiyibiza kahle awayiphinda inkinga ithi 083 yebo 54 yebo 36874 ya injalo khona ke manje so la ku Facebook ukhona igama nala ku Facebook angiyiko ukhona wakwenza yabo wangikhipha yabo ngeze imate safanele ukuthi impela umuntu into eziningi azilungise njengoba ngisasele emuva mina kakhulu sasele kakhulu la na ku TikTok awukho angikho kuzozonke fanele impela ya ngizanya bakithi buka manje siyaguga manje sigugela emculweni ngifunakala lento ukhona hayi amazwi ongawandlulisa kubantu abathanda umculo wakho nasentsheni efisa ungena kuMbhaqanga amazwi engawadlulisa kubalandeli ngoba sebekhombisile ukuthi bayawulandela lo mculo ya akufana ngalezi sikhathi nathi kade singenabo abalandeli thina boMbhaqanga kodwa sebekhona manje la kwavuka Mbhaqanga negroup nje ekhona ekuthiwa uvuka Mbhaqanga esikuyona sinabalandeli ke abasilandelayo siyabonga kakhulu kwabasilandelayo basithandayo intsha safuna ukungena kulomculo ufuna impela ingatshela ukuthi kutholakala imali ayikunzima la ungenile ephakethini ungenile abaningi baye bayitshela ukuthi mabesibona lapha ku TV bathi niyayibulala imali hayi sengikubonile ku TV kanti lutho asithola imali ngokuvela ku TV uyas-advertise akho lutho ukuzama sisathole kanzima siyalifuna usizo sithole phela abantu afanele basixhasa abantu abanjenganani asakazi nesixhasa nje yaphusheka umsebenzi ngoba asazi lutho ngalento sazi ukucula kuphela into eziningi asizazi angithi manje into eyinkinga babagijimla amaqembu oMbhaqanga kuveze lokho amaqembu oMbhaqanga analomqondo engingawazi ukuthi bawuthathaphi ukuthi bona bakhulu abadingi mufika nombono ebantwini abacula uMbhaqanga iningi labo not bonke iningi labo uthi uyabatshela ukuthi no njengamanje isikhathi sishintshile ake nishintshe nithi bese inkulumo yokuqala nje ubani wena uzositshela ngomculo wethu ayi uyabona ke sokonakeleke ingakho engathi abantu abasondele kakhulu kuMbhaqanga ngoba nifike nibe umuntu umnika umbono obona ukuthi uyasebenza bese nina nuthathe lo mbono nujike nobuyise kuye futhi nimbuze ubani wena uzositshela ngento esiyaziyo thina seseneminyaka u20 sicula lo Mbhaqanga lokho ke angazi noma kuyanisebenzelana angeke kusebenzela into enjengana leyo ngoba phela umuntu ngabantu ufunda uzufe futhi basuke beronga ababeka kanjalo bafanele ngulalela umbono mhlawumbe ngingase ngizuze ngaho ngothi angishintshe kanje mhlawumbe la ekudlaleni ukuze mhlawumbe abantu bayizwe kangcono lento yami
mina ngimcule yabona ngoba mina ngimcule ishintshile kwezinye indawo noma ungeke ushintshe phela zonke kodwa bekhona oyishintshile nje izwakala ihamba ngenye indlela ihamba ngendlela ngicabanga ukuthi mhlambe umsakazi ulapho ngazi noma ngikuhambele phambilini hayi khona usha khona ngoba phela manje kunama feature manje lokhu kuthiwa ucela omunye umculi nibe ndawonye umbhaqanga ufuna uqhamuka nento ehlukile into engikhala ngawo kakhulu ukumbhaqanga namba bafana bakhona abacula nomaskandi kenenze nje umuntu eqhamuke nento ethize ehlukile kodwa kube umbhaqanga uyayibona ukuthi into engizama ukuyibeka ukuthi nawe njengabagijimi ukuqhamuke nento ethize yabona nje manje i-podcast siqhamuke noshuni omnandi ukuthi udlala live so uma uqhamuka njengabagijimi uzoqhamuka nento ethize i-featuring napa abafana abancane bayatrenda kumaskandi umthatha sondela la nansi into sicule lonto uyibona ukuthi inganisebenzela yini abaningi sebenzile njalo noma shwabana kube sekuba nabanye nje sebenzile ukuthatha omaskandi babafake phakathi yabasebenzele angazi ukuthi isebenza makwenzeka ngisebenza ndlelana ngiyazi ngeke ngithi basebenzela angazi kodwa benze kanjalo nje ngizwe umuntu athi awuthathe noma ubani nicule naye angazi ukuthi isebenza makonje ngoba niqamba amanga hayi ngiyathokoza lezi Afrika thina wethu ukuthi uhamba usubscribe siyaliphetha manje uhlelo lwethu kuye kube nemibuzo embalwa esiyibuza emithathu kuye kube nokhamba ke so ngoba namhlanje ngihleli kanje angizokuliphatha ukhamba ngizokugaxa nje imibuzo ngoba ngeke belibone lizobonwa yimi kunemibuzo nje embalwa engizoyibuza la ayimibi kakhulu imibuzo nje elula emithathu oqala sengabuza awubuza umsakazi wangishayisa uvalo ngoba ngisengakubuza ngathi umbuzo oqala nje ake ngingene la ukuthi umbuzo oqala uzothi zingaki ingane nazo mina ngaba umuntu ngifanele ukusho mina lo ngithethe ngithi ngathola ingane eyodwa futhi ngathola le ngane bengasalindele abantu ukuthi ngingathola ingane ngesimo esithize ke ngeke ngisikhulume la emsakazweni la njenganalana ingqinamba nje ezithize esifuna eceleni ke lezo futhi uyabona ngoba mangakutshela ngomfowethu number 4 unengane esezikhule kabi mina ngizoba nengane encane eseno 20 eneminyaka ewu20 uyayibona leyo nto kodwa umfowethu number 4 seneyingane ezindala kabi manje ke into enjalo ngeke uyabona nje abanye understand yenzeka kanjalo kanti futhi ke inzalo le uphiwa umdali ukuthi ngizozala mhlambe ngigcinela mhlambe ngoze ngiyithola ingane sengimngaka khona ukuthi abanye bayaguga abanangane mhlambe ozoyithola sayikhehla uzuthi hawu kwakwenze njani yonke lento into esingeke siyazi into ezinjengana lezi hayi khona ayiwabeka unkosikazi ukhona kodwa angibuze hayi cha ngifuna ukuqamba amanga akekho unkosikazi hayi ukuthi ngoba ngingahlosile ukuthi abe khona yebo ibona basuke baphume kanje umuntu futhi uthi uzomthatha manje lo aphume kanje umuntu uzomthini angithi manje abantu abaningi bathanda izinto yiyo lento emoshe izinto nokuthi ulalela into oyitshelwa abantu yebo uthi usaphela nomuntu oyedwa wena isithina sithola imali ngapha nangapha yilozo zinto lezi ezimoshayo isikhathi esiningi abona ukuthi nalo ngiyayibambezela kulo uyabo salibe lokucula umbhaqanga uyayibona le ndaba bekhona bahamba ngemoto ezikuthi nosibani bani lento engasiyona yakho uyayibona lona yilozo zinto ezimosha abantu kodwa ke asethemba ukuthi mhlawumbe ogcina etholakala unkosikazi njengoba sesiguga nje kodwa mina ngiyamfisa unkosikazi kodwa manje abona abangafuni zobathini babengawufuni umendo omunye athi ngiyokumela mina kuloko ngiyovuka ngiyokwenza ukuthi hayi sengijwayele ukuphila impilo enje abanye banjalo manje ke into esingayithina ayikho into esingayisho kodwa singinayo inhloso yonkosikazi ukuthi yabo bakhona bona kodwa bakhona isikwati sona mina ke yazi mhlambe yingakho nje bencikisela abantu abaningi besifazane ngoba ngiphila noyedwa ngaleso sikhathi angiyeke bese ngiyahlupheka ngiqale phansi kanti ngiyazi ukuthi amadoda amaningi ashaya ngo5 6 uyabona kodwa mina ngibulawa yini uNembezo nginonembeza ngani yabani ngihlazi nginonembeza njengathi uyangibona uyabona nginolotha angibeke nje nginothando olukhulu kanti futhi nginesikhwela ngifuni nje
ngifuni nje ukwenzeka noma kanjani. Umuntu umumthanda ngingabheka mina. Ngabheka mina ngoba nami ngibheke yena ngiyindoda. Ayikho indoda ebheka umuntu wesifazane naye indoda. Kodwa sekuyibona manje esesiyisithembu thina amadoda kubona. Nayo nje into esilimazayo. Yeah. Cha kulungile. Nganginqamulula bathi kodwa sisafuna hayi akithi kwaphuma lokho ukuthi kufanele abantu besifazane babe nesithembu. Yake yavela into ezinjenganalezo umthetho njalo. Yingakho abanye sebekwazi ukwenza izinto ezinjalo nje kalula. Bathi asinamalungelo. Uyothini ke ngamalungelo nganomfazi ke? Manje mhlawumbe kujabula ababathatha ngale kuqala. Kodwa futhi ngingeke ngithi ababathatha kuqala. Abanenhlanhla. Ngoba nani nihaba manje kodwa ninayo amakhosikazi. Aniphethe kahle futhi. Uyayibona leyo nto. Shuthi impela lapho uhlangana nabo idlozi likaMkhithi. Ya ke sibeke kanjalo ke siyibeke kanjalo kwamanje kodwa ke khona nalezi zinto zokwenziwa yithina abantu siyakwazi ukwenza izinto umuntu atheze ngothanda agcina sekubuka ngathi uyinuno ukujika nje emveni kwendaba umbone sephenduka beke uthi lo muntu ebengithanda kanje ujikiswe wajika ngakwenze njani kanti kwenziwa yimfamona khona imfamona umakhelwane bathi ngeke lona kanjani ngeke impela ke sibona Xolo kithi ngiyayithola isifundo lesi esenza ukuthi nomuntu obuka le podcast azi ukuthi emhlabeni kuyenzeka uthi uthanana nomuntu kube nabantu abangenayo eceleni befike bekujika uthi uyindoda ngoba kuthiwa amadoda awathembakele kodwa ukhona uyakwazi ukuthana nomuntu oyedwa na ukuthi nina amadoda ninakho ungabe nalo iqiniso nina uqobo mawubona ngiphila nomuntu suya ngale kacela uyibonile lo muntu ombonile umuntu lo ubona nje thina sikhona singamadoda ngempela thina ukuthi nabo abantu besifazane banomqondo omfishane uyokuthatheka kalula fanele ayibuza into eyodwa ukuthi wena ungcono ngani noma ungcono athi ungcono ngani mina kungcono ku-right kumina wena umbone ngekho right kumina u-right fanele basho babe nesibindi esenjalo sokuyimento akwazi ukuthi akwenze nawe ube strong uyabona laba abasenza sibe weak ubehle kathi mothi yiyona nto nemaza leyo nto abona ukuthi lo ubone wena ukuthi ukuthi uyangithanda ke mhleka le ndoda yakhe shothi ngempela akayithandi yena ufanele abe strong yena angiphoxe nje now give up kuze ugive up into yoba ukuthi umlandele yilokuhleka kwakhe noma sokhuluma into errong ahleke lezo zinto ngiyayithanda le wewe ukuthi mina nawe siyafana thina siyakwazi ukustika kumuntu oyedwa nawe futhi njalo msana mina ufika nje manje ukubheka ngathi awunjalo ngeke ufane nami cha nginjalo istructure sami ngakhiwe kanje ukuthi ngibukale sengathi kanti ngilunge ngempela ngilungile kodwa ke kulungile ke siye embuzini olandelayo ngoba nje ngiyabona ukuthi shothi awungiboni kahle okay ngifuna ukuthola ukuthi ke la kuye kube nezisho nezaga so ngizobuza la ukuthi isisho noma isaga bese uyasho ukuthi sichaza ukuthini phela okay ungakhuluma esizulu esijulile ngoba mina ngwalezi lali ungwale lali neflash stuff maze ukhuluma ukujule kakhulu kodwa ngqi mina ngiyekuthiwe akubantu bangangempethu zendlovu uyabona ke uzazi yonke leyo thwane la shothi uzohamba ngiyephi uthi msazi ngizohamba ngiyephi kodwa thiwa khona abahambayo baye makubo awapha makubo bayale ngaphandle uyazi uyamdida manje ukhazi ukuthi nje bakuzoxoshwa abantu noma ngoba kuzoxoshwa abantu shothi sizulu ngoba usazi mana ke msakazi mina ngine-ID ne-ID ngqo na siyaba khona lana eSouth Africa manje ngizohamba kanjani siyakudida yini isizulu ukuthi kudidwa isizulu phela sasuka le thina ngempikashaka sayali naye ucashe sabaleka nophondo wafika wathi amampondo la nabaleka nophondo bathi sabaleka nophondo uyalivuma leli gama lithi ngamaphondo phela uma uyimpondo uyimpondo alithi uhambile la kwaZulu wayale mampondo maxhosa uyixhosa kodwa isikhathi esiningi amampondo awavumi ukuthi impondo
lalela-ke umsakazi. Yebo. Uyabona uma ungazoyisebenzisa ngesikhathi esifanele lento oyisebenzisa noma manje yilapho la muntu angayivumi khona. Funa uyikhulume ngokufanele. Ngoba nami ngeke ngivezane ngithi mZulu nje. Kungekho kusesidingo yaqondo. Hayi wrong lapho ngithatha kancane. Yeah. Ngoba kunegama lami, buza igama lami ukuthi ngubani. Umuntu engavela ithi Ngalo kufanele ukuthi wena uyinhloboni yomuntu na okungenani. Yeah, ungcono ube nendlela okungena. Ma ukuthi ubungangazi. Hayi uqhamuka ukuthi yampondo uzongidelela. Ngoba phela likhona igama ngitawu amawewewe majoda. Nazo. Hayi ngibeza kamnandi umsakazi wakho. Awu ngiyithanda amawewewe. Ngiyathanda lapho nami ngiyithanda lapho. Hayi ukuthi wewe. Hayi ufuna ukuthi amawewewe nazo kuyishayiko. Khawula kithi angingayandisi kakhulu lebuzo yami ngicela nje ukungivalele ngomucu nje owodwa ngizokuvalela ngethi emyekeleni. Yes. Abantu abanomona khona abantu abanomona bangamfisela omunye umuntu okuhle. Yes. Bese ethi ke lona kokuyena yena ongafisela okuhle. Ngiyeke ngenza into yami. Yes. Ngoba lento ngayiphiwe. Khiphani lamehlo enu anenzondo. Nakhiya. Nikhiphe le inhliziyo zenu ezenza inzondo. Niphenduke nibe abantu abawomunye umuntu omfisela okuhle. Yayize ke ingaxulwa ngingazoyiqula kodwa hayi qhawula kithi lena ngifuna kube yiyo esivala ngaso iyafana. Ningizimu Afrika okwakho ukuyahamba uyosubscribe. Thina wethu sikunikeza into yamehlo. Ansi into yethu awuyithokozele. Asambe ke asamba emkitchen. Myekeleni lo muntu senidlalo. Myekeleni lo muntu kodwa yena wenzeni. Myekeleni lo muntu senidlalo. Myekeleni lo muntu kodwa yena wenzeni. Myekeleni lo muntu wasebenza kanzima. Myekeleni lo muntu senidlalo. Myekeleni lo muntu wasebenza kanzima. Myekeleni lo muntu senidlalo. Ake ngikhipha amehlo enu ngoba dlalumo. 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 Ake ngikhipha inhliziyo ngoba dlalumo. Ake ngikhipha inhliziyo ngoba dlalumo na. Ningizimu Afrika siyayibamba thina wethu ukuthi uhambe usubscribe usibheke einkundleni zokuxhumana uFacebook, uTikTok, kuYouTube. Thina ke siyayivala izozo. Siyabonga.